a number of different colors, groen, rooi, and so on. And then let's have the yellow comb and say, nye, nye, nye. Eqomisa abavoti umengameli waleli qembu uCyril Ramaphosa uphinde wethembisa ngokuhlinzekwa okungcono kwezidingo nqangi. Ngokusho kocwaningo lwezibalo zabantu lwango-2011 zingamaphesenti ali-10 izakhamuzi zasemijondolo eSolplaki eyingenawo ugesi. uRamaphosa uthi le ingqinamba zizoxazululwa uma nje abantu bengaphinde bevotele iANC. We are on the march. We are going to win these elections. But on that the beste antwoorde for all the problems that we have here. We are going to be able to improve the lives of our people here in Greenpoint. Uphinde wagcizelela ukuthi abaholi abangawenzi umsebenzi wabo bazokhonjwa indlela. And not only a man who will work for themselves and their pockets, who will also work for their friends, who will also bring their relatives into the local council. We say no more. We want people who will work for the people of our local municipality. Kepha izakhamuzi zithi sekuyiminyaka zikhala ngokungahlinzekwa ngezidingo nqangi. Abanye bakhala ngokuthi amakhansela ayishaya indiva izikhalo zabo. As we suffer too much now, we don't want to see our children going through that. You see, our councillors must take care of our children because they don't want to take care of us. Okhethweni longo-2016 iANC yazuza amavoti angamaphesenti angama-59. Umengameli uRamaphosa uthi leli qembu lizoqhubeka nokubusa kulesifundazwe.